Hallelujah. Hallelujah. Ake sishaye izandla bazalwane. Sibonga umoya oyingcwele. Hallelujah. Okhona phakathi kwethu. Thank you Jesus. Uma ukwazi umuntu omusha ukushaya ikhwelo ungalishaya. Uma ukwazi ukubanga umsindo ungawubanga. Ubonga ubukho bukamoya oyingcwele. Oh hallelujah, umaluleko omangalisayo. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Akuzwakale ukuthi sisenkonzweni yabantu abasha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Singahlala phansi bantu abasha kanye nabazali. Amen. Ngokuyithoba okukhulu ngiyathanda ukubingelela umoya oyingcwele ekhona phakathi kwethu. Amen. Sibingelele kakhulu obaba bethu be-leadership. Sibingelele obaba bonke omama. Sibingelele abantu abasha, intombi neinsizwa. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Bese kuthi ngokukhethekile ngibingelele isithandwa sami ubaba Mahlaba kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Ake sishaye izandla bazalwane. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngeke sihlulwe bantu abasha, abantu bakuma night clubs. Hallelujah. Kuma tavern la inkonzo yabo ivalwa ngezibhakela. Abanye sebegwaziwe, abanye usereyishiwe. Uzobona ekseni esenqunu akazi ukuthi kanjani. Kodwa ubone indlela abazinikela ngayo kulento abakuyo, ngoba usathana akabatshela ukuthi kulobumnandi akhave ngabo lapha yangaphansi kukhona ukufa. So ke thina siyazi ukuthi enkosini bazalwane sisekuphileni okumangalisayo. Glory to Jesus. Asinayo ifake yenjabulo, sinenjabulo genuine. So ke bekufanele umbonga uThixo ukuthi usendaweni right. Hallelujah. Abanye abantu abasha ngikhuluma nawe nje balele ngandlethenye esibhedlela kulenga amapayipi kade beyebumnandini kanti bayolanda usizi. So ke akumbonga umoya oyingcwele ukuthi usendaweni right. Phinde umshayele izandla. Oh hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga nabantwana bethu abasikhonzile. Kamnandi kwezwakala ukuthi sisenkonzweni yabantu abasha. Amen. Siyabonga kakhulu uThixo ukuthi asivulele lo mnyango wokuthi sibe nalenkonzo yabantu abasha. Amen. So that's why uSathane emtargetile umuntu omusha, ngoba uyazi ukuthi uma efuna ukubulala ikusasa lesizwe kufanele atarget abantu abasha. Amen. So ke uNkulunkulu muhle, ngoba nasezikhathini ezinje lapho kusekuthiwa abekho abantu abasha abaphilayo kodwa ukhona wena, izulu ligaranta ngawe. Amen. So ke siyambonga uThixo ngaleli thuba lesi sikhathi bazalwane asenele, kodwa lokhu uNkulunkulu akubekayo uma ukubambe kahle umuntu omusha wakugcina nakho kuzokugcina. Amen. So ingakho sithe nje singabi nezinto eziningi namhlanje
iyenza inkonzo yabantu abasha la kuzoba nama speakers ahlukene behloniswa abantu abasha ngendlela ezahlukeneyo. Amen. Kodwa namhlanje ake sizwe ukuthi uThixo uthini kumuntu omusha. Amen. Sizoba nama sessions awu2 uma siqeda manje sizothola itiye siphinde sohlala phansi ubaba athathe. Amen. Hallelujah. Ntomusha angisho ukuthi ngiyakubongela ukuthi ube sendlini kaJehova and uSathane uyasho uthi yasinda lento ngoba uSathane akekho umuntu amlolela inkemba njengomuntu omusha. Ngidla ngokusho ke abantu abasha ukuthi uSathane uyiqili uletha lento oyithandayo kanti ngaphansi ubeke unoxhaka. Ngisho ngithi uma ngifuna ukubamba igundane ngizobeka lento ethandwa igundane iRetex. Uma lifika igundane libona iRetex libona idili likaMkhipheni. La kwiRetex akubhalwanga ukuthi ukufa. Igundane libona ienjoyment. Lizodla lienjoya ngoba bathi iRetex ithesta kamnandi emlonyeni wegundane. Ayikho into uma lidla ethi lidla ukufa. Uma ngingaqhamuka ngiwumamahlaba ngithi hayibo gundane ukufa lokho okudlayo lingathi gundane eyiwe mama awuhlukane nami ingoba sewadlulelwa yisikhathi ngangingekho ebusheni bakho ngezwakala. It's my body, it's my right ukuthi ngenze into engifuna ukuyenza. Into ebhlungu lento igundane elidleli enjoya itaste kamnandi izoyijikela isiseswini. But after 3 days igundane lidlile kade emva kokuba lidlile beligijima ezifa konakalanga lutho belingazi ukuthi iprocess yokufa iyaqhubeka ngaphakathi. After 3 days uzolibona igundane selimile selindwazile noma uyaqhamuka ekhishini nawe uzuthuka ukuthi uhlobo luni lwegundane lolo lingabaleka amagundane baleka. Akusabalekeki liyafuna ukubaleka kodwa akusabalekeki lijikelwe yinto ebelidla li-enjoya. Glory to Jesus. Uzolibona selisithithithi amehlo asephumele ngaphandle selindwazile. Glory to Jesus. So ke bantu abasha uSathane unstadishile uyanazi zibanjwa kweziwudlayo. Uyayazi into ethandwa umuntu omusha. Aphuma umuntu omusha ekhaya kade abazali bemfundisa kanzima izandla zikamama zimaholloholo ebamba amawashingi ukuthi ingane yami ayifunde. Ngiyazi ukuthi uma ngijuluka nginikeza umntanami ikusasa ngakho umhlaba engizohlala kuwo. Umuntu omusha umefika ecollege akhohlwe bazalwane ukuthi ufundiswe kanzima. Umama bekotamatisi abawu3 kuzingane yakhe ifunde ngoba ubheka ukuthi kusasa lo mhlaba engiwakhayo ngizohlala kuwo. Esikhundleni sokuthi ingane iyolanda idegree iyolanda ukufa. Glory to Jesus.
ngoba ifike yazimatanisa nabangani ababi. Ngiyezwakala bazalwane, ngoba ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Glory to Jesus. Ithi noma isibuyile ngamaholide abona umama ukuthi khona umoya osungene, into ebingayenzi siyayenza, uyayibiza izicofela ifone. Ngiyezwakala bazalwane, kade igcinise egcekeni isinyamalela akayazi ukuthi iphi. And angithi amalungelo zinawo ingane agcwele ubhavu. Ngeke umzali asho lutho noma ngakhala inyembezi ingane ivese imbuke nje ukuthi waze wachitha isikhathi sakhe, ingenwe umoya. Ngiyezwakala bazalwane, and okubhlungu abantu abasha noma ebonile ukuthi abahambe phambi kwami baphelele, kodwa naye usagijima kulomgwaqo abagijime kuwo kanti bayokhala kathela. Glory to Jesus. Ngoba usathane umezokudestroya ukwenza ufaka ovolo kwizeluleko ezizokwakha nezizokubuyisa. Hallelujah. Kanti usathane nje ulokho ekubalela 1 2 3, ubona ukuthi ngile ngabuya ngiright kanti ubhizi uyacounta. Ngiyezwakala abantu abasha, sisize somandla. Hallelujah. Into ebhlungu uma lengane isibuya nomvuzo kanhliziyo ngise lomzali. Ngiyezwakala bazalwane, ebimbuka phansi ithi as far as I'm concerned, kodwa nguye osekufanele ayiphiphe lengane. Abangani abasekho, ngiyezwakala bazalwane, akade dudana nabo abasekho, ngoba usathane umuntu omusha into ayifuna kuwe ufuna usefresh, akuhlafune njengomoba kuthi kungaphela wonke ushukela akuphimise, aphimise amakhafiliti. Akekho umuntu osazophinde abe interested kuwena. Bantu abasha ake niyeke ukuba ochaphisi. Umuntu uhlafuna uchaphisi ngoba usenoshukela, awuhlafune kuze kube buhlungu imhlathi. Once kwaphela ushukela uyawuphimisa. Niyangizwa abantu abasha? Akekho umuntu ongacosha uchaphisi okade udliwe omunye umuntu awufake emlonyeni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu omusha awusena value. Ngiyezwakala. And into ebhlungu bantu abasha, uma usathane ezokudestroya uyakuphakamisa akubeke laphaya. Uthi noma uyakhuluma umzali wakho, ngabe ubaba wakho, ngabe uma wakho, ngabe umakhelwane, enesikhwele sokuthi lengane ibingenje. Wakhala bazalwane, enkosi yami, wakhala uJakobe uma kufika ibhantshi. Ngiyezwakala bazalwane, lika Josefa linegazi. Wakhala wathi maye, isilwane esibi simdlile umntanami. Ayikho bazalwane into ebhlungu kumzali ebona ingane ishintshe emehlweni athi uyayincanda ayinqandeki. Ngoba uSathane uvesa kwenza udelele, umbukele phansi umzali. Lezandlo bekuyize bezikushintsha inabukeni, namhlanje uzibukele phansi. Uyaphakamisa uSathane, ungaboni umuntu, uzibone kuwena wedwa ohlakaniphile. Kanti the more ekuphakamisa kuchaza indlela azokuphahlaza ngayo.
lalelani bazalwane, Sathane yinye imishini yakhe, and you can't change his character. Satan imishini yakhe is to steal, to kill, and to destroy. Kodwa uJesu yena uze ukuthi sibe nokuphila, sibe nako futhi kuchichime. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akakusize umuntu omusha njengoba ufikile enkosini, hlala ubhala ufo njengevila, ungahlali ngesinqe sodwa kodwa hlala uzinze enkosini. Funa ukukutshela ayikho enye indawo esafe njengokuba kuJesu othe sesandleni sami akekho namandla okuzaphuca. Bantu abasha, bantu abasha, bantu abasha, ungalinge udlalele emhlabeni kaSathane. Glory to Jesus. Yingakho suka kwiboundary kaSathane. uNabothi problem yakhe isivini sakhe saba seduze nomuzi kaAhabi. uAhabi umethatha ifoto yomuzi wakhe kuphuma nesivini sikaNabothi. Glory to Jesus. So ke akufanele uSathane umethatha ifoto yezinto zakhe kuphume nawe ngoba useduze nesivini. Niyangizwa bazalwane, nomuzi kaAhabi. Kukhona abantu abasha abathi kulungile ngisindiswe kodwa ngingasindisiswa. Ngingasindiswa kakhulu, angisindiswe nje ingcosana. Asibekele umphako athi uma kwenzeka ngihluleke enkosini angifuni ukwavala amagate. Wavale ngegama likaJesu. Hallelujah. Wavale umuntu omusha, uphunyukile njengenyoni ogibela umcuphi. Ugibela ophukile waphunyuka. Mhlambe wake waphuma kodwa umusa kaNkulunkulu wakubuyisa. Ungacabanga ukuthi uma uphuma leyo grace usazoyithola yini. Khona abaphume kanye babuya nenkamba beyibusa. Bantu abasha, Thixo akasize ngane. Sathane obathagethile abantu abasha bayafa. Bayafa. Yes. Bagcwele emajele, bagcwele ezibhedlela. Glory to Jesus. Bayafa njengeentuthwane. Ngiyezwakala bazalwane nanjengempukane zifuthwe ngedumo. And ayikho into ebuhlungu ubona ingane ina 16 years kodwa isi ukhehla boy. Ngiyezwakala bazalwane amaqakala amnyama. Sisize somandla iSouth Africa. Nkosi yami, uNkulunkulu akakasigcinele nina abantu abasha. Amantombazana aguge emancane. Ngiyezwakala bazalwane. Ngake ngasho ngathi lapha kwaDabeka kusahlala laba bomdabu waseNdiya. Kukhona lo mdabu waseNdiya owayefuye inkukhu zohlobo lwekhethelo. Kuthiwa ngelinye ilanga phakathi nobusuku ezinkukhu ziyakhala. Abona ukuthi khona into eyonakele. Uyasaba ukuvela nokuphumela phandle
kodwa uyeza izinkukhu ziyakhala agcine seyijubile avula ifastela kancane. Uma evula ifastela ubona lo muntu ofaka ijazi, ofaka isigqoko esifihla ubuso, uphethe isaka elingaka, ubhizi uthatha inkukhu igxishe esakeni, uthatha inkukhu igxishe esakeni. Yabekezela le ndoda, ithe uma ibona ukuthi nazi inkukhu zami ziyaphela zohlobo lwekhethelo, yayithuka isimemezile, yathi shiya Kalombewu, salusungishiyela noma ingcosana. Sizosho njalo kubantu abasha ukuthi Sathane shiya Kalombewu. Glory to Jesus. Liyini ithemba le-South Africa uma abantu abasha beqotshwa isitha ngalolu hlobo. Glory to Jesus. Sisize somandla njengoba ingane ziqedwa ama-drugs, asikwazi ukuba no president no prime minister abadla ama-drugs. Kuyezwakala bazalwane, sisize Thixo. Nkosi yami, sisize somandla. Senomyeni wami uThixo ubeke lo mthwalo wokuthi sigijime sithi let us save our generation. Bantu abasha uThixo akasigcinele le generation. Glory to Jesus. Ngoba yini odokotela abakusasa, yini ama-lawyers akusasa, yini o-president, yini kuyezwakala abantu abasha okufanele uThixo anibeke laphaya kuze isizwe singafi. Amen. Ndisiphile esikhathini wonke umuntu ubhizi. Abazali abasenaso isikhathi sokuhlala nabantwana, ekuseni bayagijima, ntambama babuya selishonile ilanga, abanaso isikhathi sabantwana. I-TV uyena mzali wengane. Yezwakala bazalwane, yonke imikhuba yamazwe ngamazwe ila endlini nge-TV. Umzali azathi nje eyami ayizuli ihlalele endlini, kanti usho kumuntu ogijima kwimigaqo yonke eqosha imikhuba yamazwe. Amandla obumnyama ayibulala ingane, ayibulalele kusofa. Yezwakala bazalwane, umuzi umzali ethi hey angazi ngizoqalaphi, qala lokuqaleka khona. Kuyezwakala uma ukwazi ukuthi mntanami usudlile, khuluma naye. Mntanami, sinjani isimo sempilo yakho? Ngumzali wakho, I'm your teacher. Akekho umuntu oyokutshela iqiniso njengami. Kuyezwakala bazalwane, ngoba uyothi usuphoqeka ukuthi ukhulume, uyokhuluma ayisezwa. Isi-5-2 to the grave. Glory to Jesus. Kanti khuluma noma iyakunika isikhathi noma yikuniki, kodwa khuluma. Glory to Jesus. Ziyovuka imfundiso zakho mzali. Hallelujah. Sathane uyababulala abantu abasha. Hamba uye emangcwabeni ufike ufunde iminyaka yamatshe, uzobona ukuthi abantu abasha ibona abafa ngaphezulu kwabantu abadala. Glory to Jesus. Akhala umzali
athi mina akazi ngiyongcwatshwa ubani. Ayikho into ebuhlungu bazalwane ukubona umzali ekhala ingane yakhe yehla nebhokisi, ngoba njengoba yehla ngeke iphinde ibuye. Glory to Jesus. And ayikho into ebuhlungu umzali ingane yakhe isisho isithi ma ukube wangitshela amaqiniso, mhlambe into engene kuyo ingaba ngenanga kuyo. Sisize somandla. Sathana usenza sibe nefiye yokukhuluma nezingane zethu, kodwa usathane akanankinga yokuvusa othisha abaronge abakhulumayo phezu kwekhanda lomntwana wakho. Nkosi yami, bantu abasha ongathi nginganithatha nginifake la esibelethweni ukuthi lo mhlaba ungakwazi ukunibona, ngoba njengoba ula uphunyuke enkembeni. Kuyezwakala, gijima ntomusha, ungabe usabheke emuva. Hlala, uJesu uyedwa ithemba lomuntu omusha. Without Jesus, forget. Ayikho into eyobuye ikusize. So ke into ezonisiza abantu abasha ukulalela. Hlungu bazalwane, ngemigqibelo asawezwa amahutha ekhala bekikiza, omama beze beshanela ngamaragi phansi bethi uyothi wabonani wemfazi ongazalanga. Namhlanje sibona omama bembetha amaragi. Yezwakala bazalwane, sidumbu somntwana siphuma nehesi emnyama. Abazali bangcwaba ingane zishada nokufa. Hallelujah. Ngicela ke sifunde lapha abantu abasha ku Proverbs ku chapter 8. Proverbs 1 verse 8. Izaga 1 verse 8. Ndodana yami, yizwa ukulaya kukayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko, ngokuba kuyakuba ngumqhele omuhle ekhanda lakho nemigexo entanyeni yakho. Amen. Amen. Sicela ubaba Khumalo sibongeliswe. Amen. Hallelujah. Ayikho bazalwane incwadi efana nencwadi yama Proverbs, incwadi egcwele ukuhlakanipha, la ubaba eluleka indodana. Unamavesi amaningi, indodana yami, indodana yami. Indoda endala umazi wendlela iluleka lo usafufusa ozoba yindoda kusasa, ngoba ubudoda bukhulelwa. Indlela oziphethe ngayo manje iyona echaza ukuthi uzoba luhlobo luni. Hallelujah. Listen, my son, to your father's instructions. Gezwakala bazalwane, yizwa kukhulunywa nawe mntomusha, ngoba umntomusha isuccess yakhe isekulaleleni. Umntomusha mbone ukuthi kusasa lakhe linjani ngendlela enza ngayo uma etshelwa. Uma elalelwa likhona ithemba. Uma engalaleli umuntu omusha alikho ithemba. Kusho ukuthi already kusasa lakhe limnyama. Amen.
Listen, my son, to your father's instructions. Umuntu omusha uya instructwa. Yezwakala bazalwane. Akushiwo ukuthi uma uthanda ungayenza lento, kodwa kuze uphile umuntu omusha uyatshelwa indlela okufanele uphile ngayo. Amen. And do not forsake your mother's instructions. Yezwakala bazalwane. Mama wakho uma ekweluleka ethi intombazane ayihambi ibuye sekumnyama ekhaya. Yezwakala. So ke leyo nto kufanele uyilalele ngoba kukhuluma umazi wendlela. Iproblem bazalwane, this is a why generation. Ayikho generation usathane ayenze yangalalela njengale generation. Yezwakala. Uma umbuza angithandi intombazane ebuya sekumnyama ekhaya, why? Angithandi mfana wami uhambe nalaba abafana abekho, right? Why? Yezwakala bazalwane. This is a white generation. Amen. Buza bonke abantu abangaphambi kwakho ukuthi yini eyenza bakwazi ukusurvive, baphila impilo eqotho, ukulalela. Yezwakala bazalwane. And akekho uthisha odlula umzali wakho. Niyangizwa bazalwane? Umzali ngisho yisidakwa kodwa akafuni ingane yakhe ibe yisidakwa. Noma ushuka insangu akafuni ingane yakhe ishuka insangu. Athi umama umethi mntanami lento yakho yokuhamba nabafana angiyifuni, uzokhulelwa. Ithi ngani wena wakhulelwa kanjani, wangikhulelwa kanjani, wangithola kanjani? Ngoba nawe wangithola ungashadanga. Uma ngiwumzali ngahamba kulendlela ngashaywa yinyoka, angifisi mntanami uhambe kuleyo ndlela. Kuyezwakala. Ngizokuvimba ngayo yonke indlela ukuthi mina iyangishaya inyoka ngenxa yongalaleli noma ngenxa yokungazi. Mntanami angifuni uhambe la ngahamba khona. Glory to Jesus. Into ezosiza abantu abasha ukulalela. Noma abazali bakho abazange baze batshela amaqiniso kodwa uma usufika endlini kaJehova uThixo ukuprovide ngobaba wakuprovide ngomama, lalela. I don't care ukuthi izolo lakho linjani, kodwa ikusasa lakho alizufana nezolo lakho, provided uyavuma ukulalela. Ongathi ngingehla nginibambe ngamadlebe ngiwadonse ngithi mntomusha funda ukulalela ngoba impumelelo yakho ilapho ekulaleleni. Glory to Jesus. So ke le generation igcwele ohwayi. Amen. Uma sifunda lapha ku Proverbs 1 verse 10 kuthiwa, my son, if sinful men entice you, do not give in to them. Yezwakala bazalwane. Angithi manje ukuhlala phansi ukuvuma, ukuhlaliswa phansi welulekwe kuyakuhlomisa, kukuhlomisela ukuthi ababi uma sebefika bek-entice kuyezwakala, kodwa ungathi give in to them. Ngoba njengoba ngisho ukuthi uSathane ubeka into oyithandayo la ngaphansi
ufihle into ongayithandi. Siyakuthanda ukujola singabantu abasha kodwa uSathane ufihle ukufa lapha emjolweni. Kuyezwakala abantu abasha ngoba inkokhelo yesono ingukufa. In flight of inflation, inkokhelo yesono ingukufa. Noma isono ungasidla usidlele hotela, noma ungasidla usidlele phansi kwesihlahla, kodwa uthi umuqeda uthi uyayithintitha uSathane ashaya ikhwela athi ubengakakholelwa ozothatha i-envelope uma uyivula ibhala ukufa. Kuyezwakala. So-ke njengoba nelulekwa endlini kaJehova kwenezela phezu kwezeluleko ozithole ekhaya noma uyitholanga ekhaya, kodwa uThixo uhlele lenkonzo kuze uzolulekwa, kuze izoni uma zikuyenga ungayengeki. Don't give in. Don't give in. Yezwakala abantu abasha noma ususe college vese uSathane uzonginunusela ngalento oyithandayo. Ubona amanye amantombazane eshaya ama hairstyle anama appointments nama boyfriends awo. Yezwakala. Isho intombazane ithi nje ngine appointment namhlanje i-o yami yangikhipha, i-o yami uzero wayo. Niyangizwa bazalwane? Nawe unoJesu shaya i-hairstyle yakho. Uthi nami ngine appointment nesithandwa sami uJesu ngiye ebukhoneni bakhe. Glory to Jesus. Ngoba lapha ya kule ya boyfriend kuyezwakala ithanda usashayela phezulu, kodwa uma usuthi sithandwa sami ukuthini wena awuhlukane nami, ngoba uyakubona usuluza ishape. Niyangizwa bazalwane? Athi nje mabili ama options engikunikeza wona. It's either lento uyayikhipha noma uyakhohlwa imina. Kuyezwakala. Hawu kodwa Jo usungenza kanjeni, akukhiphe i-okapi ayibeke lapha athe wena musulokhu ngifundekela. Ikhiphe lento yakho. Mina ngizange ngikutshela ukuthi ngifuna ingane. Ngiyakhumbula bazalwane ngangingakashadi ngingena e-store grocery shop ePinetown kwakusewu okay. Uthi lo bhuti kumngani wakhe ekusemfethu angibhekisa iPronutho yini yes inestam angiyazi kwaleyo nto mina ngizothenga iRetex mina ife lento. Niyangizwa bazalwane? Angiyikhohlwa ngathi enhlizweni yami awu Jehova ngiyabonga ngoba uSathane bazalwane noma usindisiwe uvutha kangakanani, kodwa there are times la efika anginyenyezele endlebeni athi uyabona ukuthi insindiso usheshe wayithatha ungakazizwa izinto zobumnandi uyoguga nini? Uyabona ukuthi usiphuthisela intokozo, kodwa ngathi uma ngizwa lento ngathi baba ngiyabonga, haleluya, ukuthi nginesithandwa esingajabhisiyo ogama laso linguJesu. Glory to Jesus. Ngathi nje oh shame kule ntombazane ayazi ukuthi ikhulunywa kanje, kodwa ngenkathi kade saphosa itshe phezu kwendlu uguluva ibiphuma iphula kundlela kushe amabhodwe. Niyangizwa bazalwane? Ngoba intombazane once iyaluza ivelu yomntombazane
Ivelu yayo ilingana nevelu. Uvithanti nesinayi lapha ekhaya. Ngezwakala bazalwane. Uma kukhona ihutha ekhalayo kugijinoma kukhala ikhwela intombazane ngoba yehlile. Niyangizwa bazalwane, iyazofika kwivelu kaVithani. Amanye abamazi balahleka uma ngithi uVithani inja yasekhaya. Amen. UVithani naye uyagijima uthi kubizwa mina. Nentombazane nayo ithi kubizwa mina. Niba ngigate noVithani. Kusho ukuthi ivelu yakho seyehle yaze yazofika kwivelu kaVithani. Umehluko nje ukuthi umekhonkotha uVithani wena awukhonkothi kodwa ivelu yenu isiyalingana. Muzi wakini umuzi womnumzane udelelwe wosikhotheni. Kulelwe ujikjela itshe phezukwendlu na uyophuma kusukhanta namagawuni. Kwaziwa ukuthi ekhaya ulele kanti uyaphuma. Ebusuku kulele namagawuni. Uyotholwa ezimobeni. Ngiyakutshela imo wakho nanti ikheli ngenhla. Ngiyakutshela uyabo umfana uma u2 available uyacikeka wena. Ngiyezwakala bazalwane. Ubabuza insizwa yonke insizwa izokutshela ukuthi mina uma sengifuna ukushada nentombazane engayazi. Ngiyezwakala. Kodwa wena ucabanga ukuthi kuzokwenza ukuthi akuthande. Uzongilanda ngasikhathi sini? Ngo4 ngizobe sengiready. Yini ozoyikhiphela ilobolo? Into ozoyikhiphela ilobolo uyithola simahla. Athi umfana ngo5 ngifuna ubusula. Nawe ke ushiya ikamero lakhe elifudumele uyoma phansi kwezigxobo zogesi. Ngiyezwakala. Wafika ngo5 past isikhathi sini leso ofika ngaso. Amen. Into ezosiza abantu abasha yini ukulalela. Buza abantu abaye baphumelela empilweni in spite of their backgrounds. Ukuthi yini ekwenze wafika la uzokutshela ukuthi ukulalela. Ngathatha izeluleko. Amen. Yonke into abazali bami abayishoyo noma ngiunderstand kodwa ngabalalela ngabahlonipha. Uma ufunda Exodus 20 verse 25, to honor your father and your mother so that you may live long in the land your God is giving you. Ngiyezwakala bazalwane. Ukuhlonipha abazali. Ngisho ngaseyena umuntu okuzalayo kodwa umuntu omdala. Kuqala abazalwane ububaleka. Niyingane nibaleke uma qhamuka umuntu omdala. Ukuthi uzothi senzani ngiyumfana nentombazane. Kodwa namhlanje they don't care. Ngiyezwakala. Tshela kahle ukuthi awungizali. Uma engangitshela ilutho engenankinga ngento engiyenzayo, who are you after all? Ngiyezwakala. This generation, ngiyezwakala bazalwane, i generation engenamthetho.
ukulalela umzali bazalwane kwenza insuku zakho zibe zinde ezweni. Kune special blessing yokuthi uyingane elalelayo. Yezwakala. Kwesinye isikhathi uyithathe into eshiwo umzali noma uyi-understand. Thina kunalokho silalela othisha aba-wrong. Yezwakala. Abasilahlekisayo. Abangenandaba nathi. Ulalela abangani bakho ngaphezu kwabazali. Ubezwe kangcono abangani ngaphezu kwabazali. Uyathi umyeni wami uma nje umzali ungamhloniphi akhuluma into uphuma ubhakaza isicabha uyadla eminyakeni yakho. Kuyezwakala bazalwane. Akhuluma ubaba wakho athi kodwa mntanami uyangihlupha. Kunini ngikhuluma nawe uthi hey baba uhlukane nami. Uyadla eminyakeni yakho. Kuyezwakala. Uma ubuzophila 70 years ngalesikhathi ungalaleli uyamudla u10 years. Uphinde ungalaleli uyamudla u10 years. Uphinde ungalaleli uyamudla u10 years. Akhuluma umzali akhala inyembezi. Uphuma uhleke. Uqhumisa uchephisi. Ibhamuza libe ngaka. Ulifuthe phambi komzali wakho. Kuyezwakala. Ngenkathi uphuma ubhakaza isicabha awazi ukuthi kuyobhakazeka icabha empilweni yakho yonke. Uyothi uyangena kulomnyango bhaka phambi kwakho isicabha. Uthi uyangena kulomnyango bhaka kanti case yokhalisa umzali. That's why ukubabona umuntu kade ahamba waya kanhliziyo ngise uthola ukuthi umzali akamthengeli ngisho isaka lempuphu kodwa yena ubesebenza kanzima ukuthi ingane zilale ehlile kodwa uma isindala isisebenza imali sidla nabangani. Kungcono ukuthi imali ithengele iboyfriend uma iholile kodwa umzali ayikazi imthengele ngisho iduku lokusula umjuluko. Uma sehambile umzali uyombona uLova ehamba exhuga uphethe isikhukhukazi. Kuyezwakala bazalwane. Uzosihlaba akhulume lapha engcwabeni akasezwa umzali. Kuyezwakala. Uhambe ucimeze inyembezi zakhe ziphuma inyembezi ngenxa yakho. Umanyolo weziqalekiso. Alikho ifa elidlula ukulalela umzali. Lalele ngisho umuntu omdala ungamazi umsabe nje umuntu omdala umhloniphe umuntu omdala kuze insuku zakho zenze njani zinde zibe zinde. Bayafa abantu abasha bafisa kwempukane ngenxa yokuthi balahlekelwe into yokuhonorisha abazali. Hallelujah. Ayikho into emnandi umzali ngisho ungamazi umphathisa nje into noma lapha ya ku Pick n Pay uyakhokha noma ika Checkers ushoda bandla ngemali kodwa nje uthi nje gogo kushoda malini ngicela ukugcwalisela. Athi nje umuntu omdala mntanami uNkulunkulu azakubusise umanyolo webusiso. Yezwakala bazalwane. Ngenkathi udelela umuntu omdala
umanyolo weziqalekiso. Glory to Jesus. Uma sifunda laphana Ephesians 6 verse 2. Honor your father and mother as God has commanded, that has a promise attached to it. Gezwakala bazalwane. Kusho ukuthi ngalesikhathi uhlonipha umzali kunesibusiso esi-attachwe la ekuhlonipheni. Gezwakala bazalwane. Kuneminyango yokuvulekela njengeminyango yasebhenki. Kuyezwakala kanti isibusiso esi-attachwe kulento yokulalela yokuhlonipha yokuhonorisha umuntu omdala, your mother or your father. Amen. Bantu abasha siyafika thina kulomhlaba. Asikaze siphile before indlela ibuzwa kwabaphambili. Kuyezwakala kuze avoid ukhalakathela kwimigodi abaphambili abakhalakathele kuyo. Thatha izeluleko zabo. Kuyezwakala kuze wena usaveke kulezi yazinto, kule yamgodi, kule yamhosha abashone kuyo bevumbuka. Glory to Jesus. Ngoba ngenkathi behamba bebehambela wena, uma bexwayisa ukuthi mntanami ungahambi ngale yandlela, mlalele umuntu omdala. Kuyezwakala ngoba abantu abasha bafuna ukushayeka qala athe semaphuphusi. Abuye sethi hey ubeqinisile ngempela kunengozi ukuhamba lapha ya. Bantu abasha siyanithanda. Kuyezwakala siyanithanda. Siyanithanda. Ungathi singanibophele ezihlalweni. Ningakwazi ukusukuma niyokwenza le yanto ezonifaka enkingeni. Khona ingane namhlanje ingqondo zibuyile, zibuya basemajele bagwetshwa life. Kuyezwakala ngoba lesisukulwana sikholwa ngokubona. Bayadelela abantu abashaba namhlanje abamazi umuntu omdala ukuthi uyini. Kuyezwakala kanti lento nje yokuthi sasukumela abantu abadala ukuthi ahlale ebhasini, leyo nto bazalwane inesibusiso. Namhlanje Nkosi yami uzojwinga umuntu omdala abandla uma lijika ibhasi ithi ngane nami ngikhokhile. Kuyezwakala bazalwane namhlanje azikwazi ngisho ukuphathisa umuntu omdala ephethe kanzima bandla. Ugogo uyatabalasa, awu hlushwe yini ngogo engamazi nokuthi owakuphi. This generation. Amen. I-problem lebazalwane yokungatsheleki, yokungalaleli. Kuyezwakala uma welulekwa noma uboniswa ngoba le generation iwomiste know it all. Kuyezwakala bazalwane. uSamson, that's the problem ayenayo. Akekho bazalwane umuntu esizwayo ukuthi wayemhlalisa phansi, wayeyimento kaSamson. Kuyezwakala he was highly anointed, kodwa ubani owayekhuluma phezu kwekhanda lakhe asizwa. That's why bazalwane ngalo leli khanda eligotshiwe wayelala emathangeni kaDelilah, engazi ukuthi lapha ya kuDelilah ayikho impumelelo.
igama elithi Delilah lisho to be brought low, uyakwehlisa uDelilah. Igama elithi Delilah lisho to be made weak, ukwenza uDelilah ube buthakathaka. Igama elithi Delilah lisho to be emptied. Ngenkathi wehlela kuDelilah kukhona izinto ezithululwayo kuwe. Ngoba noma namhlanje igenge isindiswa kanjani? Kuyezwakala bazalwane, uSathane akajiki. Kuyezwakala bazalwane, ngithi uSathane akajiki. Nje imishini yakhe is to destroy you. Noma ngakulethela lento oyifunayo ayilethe ngetray imbozwe kahle, kodwa yazi ukuthi ukuseva ngokufa. Samson bazalwane abona ukuthi ngiyenza kuyenzeka ngivuke ngi-exercise igift isebenza. Webantu abasha, holiness, ukuphila emgcweleni umesaba uNkulunkulu. Ubaleke njengesigebengu seqejele, singajomba ifence engaka esingeke size siyeqa uma siyibalekela sigijimela. Baleka ushiya isithunzi, ngoba kuyaleziwe ngawe, kunamademon ayalezwe ngawe. Kwathiwa hambani nimfune nibuye naye, dead or alive. Kwaenda phaphi bazalwane kuSamson? Kwaenda pha kuhamba inwele, kanti kuzohamba namehlo. No vision anymore. Abantu abasha namhlanje balahlekelwe yivision. Washo omunye ngajula ngalento emsakazweni, wathi ingane zethu wathi ziphelile. Wathi sasa uma kungathiwa kukhona into ehlaselayo, wathi thina abantu besifazane siyolanyulelwa obani, siyovikelwa obani, ngoba ingane ziphelile. Ama-drugs, sisize somandla. Save our generation. Glory to Jesus. Uyibona ingane yafunda koma multiracial school, kodwa ibambelele incike ngezigxobo zikagesi zaseyitolo, ongathi isigxobo siyawa ngoba isakwazi ukubhalansa. Uma umile kufanele ibhalanse ngento ethize. Kuyezwakala. Amen. Is-success kaJoseph abazalwane kwaba ukulalela. Kuyezwakala. Agcine izeluleko. That's why even abafowabo babefuna ukuthi get rid of him, ngoba uJosepha bazalwane wayeletha kuyise imibiko emibi ngabafowabo. Kusho ukuthi uma beganga uyabakhuza, mhlawumbe wayebatshela ukuthi ngizomtshela ubaba. Glory to Jesus. So that's why bazalwane uJosepha kwabonakala ukuthi the favor of the Lord is upon him. Ngenxa yokuthi umntwana onjani bazalwane, olalelayo, ozibambayo izeluleko. That's why noma esefike eGibhithe ezweni lenyoka, igqoko zamakhosi akhona zinenyoka. Kuyezwakala bazalwane, kusho ukuthi ispirit senyoka siyabusa, kodwa uJosepha yamgcina imfundiso yasekhaya, engasekho ekhaya bazalwane.
ngoba uma ugcina imfundiso nayo izogcina. Glory to Jesus. Izokuprotecta bengekho abazali, iprotecte bengekho abakwaziyo. Umuntu ogcina imfundiso bazalwane imgcina noma ungamphosa desert la kungamili khona uyoba flourished ezweni lokulahlwa. Ngoba ugcina imfundiso. Uyabo njengoba sikhuluma siyadala isimile esihle, sidala ukumesaba uNkulunkulu, sidala ukubalekela inkanuko zobusha. Kuyezwakala bazalwane. uJosefa akukho mzali, akukho mzalwane, akukho lutho, usezweni lenyoka. Mind you, eshelwa uFirst Lady. Ngezwakala bazalwane, uyasebenza, uyaseva. uJosefa la endlini uthi ujikela ngale nami umkaPontifa, uthi Joseph woza ulale nami ushuka mama. Ngezwakala bazalwane, athi ujikela ngale uJoseph woza ulale nami. Ngezwakala aphonsa icheckbook athi bhali amount oyifunayo. Ngezwakala kodwa uJosefa ngenxa yokuthi uhlakaniphile wesaba uNkulunkulu wabeka izinto esikalini. Ngiyezwakala bazalwane ukuthi konke lokho engingakuthola kulo mama is nothing compare nephupho lami, ngoba unombono, ikhona into ayibonile. uSathane ulwa nephupho lakhe, ufuna ukuabhotha iphupho lakhe. Glory to Jesus. Kunengane bazalwane ezifunde koma multiracial, kunzima bethola leyo favor, kungakabi into ejwayelekile ufunda kuma multiracial, kodwa uthola ukuthi bahleze izitolo nezingisi. Kube khona ingane eziyezasabalaza abazali behluleka ukuyifundisa, kodwa ingane ibamba amatoho ngoba inephupho. Iyambona lo dokotela ukuthi namhlanje isebenze engadini, kodwa iyambona lo dokotela ehamba emawadini efaka ijazi elimhlophe egaxa ipopolo. Iyambona lo dokotela. uJosefa bazalwane wanqaba. Ngiyezwakala akabaleki nje nomzimba wakhe kuphela, kodwa ubaleka nephupho likaNkulunkulu ngaye. Othengi, I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Ngiyezwakala bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokuthi uabhothe lo president wakusasa. Niyangizwa bazalwane? Uabhothe le mayor, uabhothe lo business lady. Glory to Jesus. Lo mama bazalwane wathi I'm sick and tired kulokho ngincengana noJosefa, namhlanje ngizombamba ngendluzula. Mefika Josefa wozulale nami, uJosefa wathi I can't. Kuyezwakala wathi lo mama Josefa musukuzenza isilima, woza ulale nami. uJosefa bazalwane wathi angikwazi ukona emyenini wakho ngokuthi ngilale nawe, ngone kuNkulunkulu ngokuthi umzimba wami ngiunikele kuwe. I can't. Ngiyezwakala bazalwane, unama principles agada impilo yakhe.
ukuthi angenzi ngoba abanye benza, kodwa ngiyayazi into engiyiphilelayo, nginemgomo engiphila ngayo. Glory to Jesus. Lo mama bazalwane wasondela kuye wathi uyamgqavuna, uyambamba. uJoseph waphula ukundlela wathi uyambamba. Umfana wathi kungcono kusala ibhantshi. Wathi umama ngilibambile ibhantshi lakho. Wathi uJoseph ubambe ibhantshi lami kodwa umzimba wami awubambanga. Iphupho lami alidiphendanga ebhantshini kodwa lidiphende kwisimilo sami. Glory to Jesus. Uyacabanga ukuthi uma uFirst Lady wayenje amantombazana akhona ayenjani? Wayevikile uJosepha protect iphupho lakhe. Kukhona into ayikhulelwe. Ayikho into emnandi mntomusha ukuthi ikusasa lakho lifike kungakafiki kulo kuze likudrivele. Hallelujah. Ukuthi ngizalwe emzini ompofu, ukuthi abazali bami bayahluleka ukusisa esikoleni kodwa leliyaphupho lami ngelinye ilanga lizophumelela. I'm a business owner. Oh hallelujah. Kuzoqala ngami eSouth Africa ukuba upresident womuntu wesifazane. Niyangizwa bazalwane? Noma wenzani uyakorobha ekhaya kodwa iphupho lakho limi phambi kwakho. Uma nje umfana ezokweshela uvese ubone ukuthi uzo-abhotha lo lady president. Ngiyezwakala bazalwane. Josepha wehliselwa ejele. Wathi noma ngehlisele ejele kodwa uJehova uzolimela udaba lwami. Noma ingaba khona iproof yokuthi lo mama ngimrapeile kodwa uNkulunkulu obone kufihlakaleni ngo12 ebusuku kunjengo12 emini kuye. Azathi uDavid ukwazi ongaka kuyangimangalisa noma ngendlala icansi endaweni yabafileyo Jehova ukhona, noma ngenyuka ngamaphiko ngiyaphezulu Jehova ukhona, noma ngene emfantwini Jehova ukhona. Ukuba nje naleyo nto yokuthi uJehova uyangibona. Glory to Jesus. Uma ubuka ngamehlo uJoseph abazalwane wayeyinto yokwehliswa. Wehlela kubafowabo bamhlisela emgodini, abafowabo mamehlisela endlini kaPotifa, umkaPotifa wamehlisela ejele, kanti spiritually uyakhuphuka. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Uma uhamba noJehova bazalwane kungathi ushona phansi kanti spiritually uyenyuka ngoba kuyena iminyaka eyinkulungwane ilingana nosuku olulodwa. Thank you Jesus. Hallelujah. Ukulalela abantu abasha sigcine iminyango imiyalo kuyasisiza, kuyasave ezintweni eziningi ezihlasela abantu abasha. Amen. Akuhambe yezibhedlela manje ubona abantu abasha ukuthi bangakanani abalele ezibhedlela. They are 5 to the grave. Umzali umeyobona lengane kade ingalaleli kufanele atsheleke izimali komakhelwane, angazi ukuthi uzozikhokha kanjani ngoba kufanele ayombona umntwana wakhe. Umzali ahamba ayombona umntwana wakhe esejele, atsheleke izimali komakhelwane. Ngiyezwakala bazalwane. Ngiyacela mntu omusha ungangeni kuma statistics. Hlala endlini kaJehova uzondle ngokukholeka. Hallelujah. uJehova uzokunika okufiswa inhliziyo yakho. Hlala
ungabi ijirafu ethi ila kodwa iqalaza ngaphandle. Athi uSathane uyabo uyaphuthelwa. Webantu abasha, sibila abantu abasha, siyazazi lezi zinto. Kuyezwakala thina uma ukhuphukele ekhaya wawudlula eringini noma uyapi noma uye edrobheni noma ngiye enkonzweni ngidlule eringini ngibona amantombazane ontanga bami behlezi begonene nabafana emotweni inyamisho. Yezwakala ithi kodwa uyayibona lento yensindiso ayongathi usheshe wayigxumela kodwa kuthola ukuthi ngingenwe. Yezwakala bazalwane, haleluya, ukuthi inyama yami ithini kodwa ngimbonile ongibonayo, sihlangene naye, hlangene noma hlangana. Glory to Jesus. Ukuthi sekuvuka amacala usuthethiswa amacala ingqondo yakhe iphithizela. Oh haleluya. Kodwa uThixo akunikeza amandla wokuthi uthulise yonke iminyango uchithe imihlangano. Kuyezwakala bazalwane, ohlalelwa yona la kuwe ukuthi uyoshada kanjani, uyoshada kanjani. Ubani oyoba interested in you ngoba phela umfana kufanele akushele. Kuyezwakala bazalwane, angithi ngiyazifikela ensindisweni kodwa ngithi Sathane unamanga, ngimtholile othandwa umphefumulo wami. Haleluya. Kwesinye isikhathi ngiyozwa ukuthi amadola ayaxega. Glory to Jesus. Kodwa uma ke ngafika ebukhoneni bakhe endaweni yokuhlangana noSomandla, oh haleluya, ipetrol attendant ingifaka upetrol, ngiyovuka lapho nginamandla ngithi ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Glory to Jesus. Ibuza ingqondo, uyoshada kanjani? Ngibuza ngithi naba kade behleze emotweni abakashadi kuze kube manje. Haleluya. Ikhona imibuzo evukayo umuntu omusha. Ungacabanga ukuthi umuntu uma uwa ngoba suke zingekho izinto ebezimshumayeza wathi sakhamba kuzo, kodwa kufanele ube nenkani. Kuyezwakala bazalwane. That's why njengoba sikade sifundiswa ngomoya oyingcwele ukuthi uma usubona ukuthi upetrol sekuvelile lapha elibovu sewehlile usuhamba ngo-reserve tank, ngene egarage. Glory to Jesus. Ngoba it's a journey bazalwane. Oh hallelujah. Wake wathandaza. Elijah wathi mukisa inceke yakho ngokuthula, zifikile ikhathi ezinzima. Kuyezwakala kodwa lithi izwi likaNkulunkulu, oh my God, kwafika bazalwane ingelosi yamshaya yathi yihla iseyindi indlela. Ntomusha uzohamba ubhabhalala yonke indlela la uma ungeze ugcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Uma nje inyama yakhe sikubangela umsindo isikhumbuza izinto zaseGibhithe, fake kwi-fasting. Kuyezwakala, khulume naye uthi ngiyabona ukuthi usunenkani, ngiyabona ukuthi usuyadelela. Kuyezwakala bazalwane, Moya Ngcwele hambele impilo yami. Nkosi yami uzwe ugalelwa. Glory to Jesus. Uyothi uphuma lapho, niyangizwa bazalwane, maze babuza abanye bathi
wena wembethe yini lenyama kanti kukhona imfihlakalo unendawo yokuhlangana. Glory to Jesus. uJehova ngeke ahlulwe uwe noma kungathiwa bonke abantu befamily yakini bonke abantu besifazane befamily yakini bayazithandela laba kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi unegazi labo kodwa uphile impilo eunique ongathi awuzalwanga kulesi sibongo. Kuyezwakala bazalwane ngoba uJesu umefika uyanqamula ukhondono. Glory to Jesus. Wow, hallelujah. Usinde kwimimoya of your forefathers. Hallelujah. Khumbula bazalwane ngishada kwagcwala abantu abasha eringini bathi sicela ukorganizelwa ibhasi ekseni ngosuku lomshado bethu asikwazi ungayi ukuyobona usisi wethu eshada. Mina I didn't know ukuthi ukhamba kwami ngihamba etatweni zakaDabeka ngiphethe iBhayibheli kukhona abangibuka ngamafastela kukhona abathi Nkosi yami uma usisithabisile kwazi ukuphila nami ngiyayifuna leya mpilo. Phila phile ngobuqotho phile ngokwethembeka phile ngokumesaba uNkulunkulu. Glory to Jesus. Uma uxakeke endleleni thatha isihlalo sakho usibeke la thatha sikamoya engcwele usibeke la uthi Baba uyazi ukuthi ngiyakuthanda angifisi ukuhlazisa ivangeli kodwa ngiyezwa amandla yaphela. Pho usho kubani? Usho kumabizwa sabele. Glory to Jesus. Veso sibize sibuthakathaka othe wonini enikhatheleyo nenisindwayo izahlule wozani kimi. Akekho umuntu omusha oyoba no the excuse yokuthi mina ngahluleka ngenxa yokuthi ngihlulwe inyama yami. uNkulunkulu yena odesignele nyoka I mean le nyama thingakakubumbi ngakwazi ungakaphumi esisalweni ngangcwelisa ngakwenza umprofeti. uNkulunkulu akasoza xa kwawe. Glory to Jesus. Baningi bazalwane abasindiswa emva kokushada kwami langena ivangeli kwaDabeka ngoba bayibonile intombazane ihamba noJesu yaphila ivangeli. Kuyezwakala bazalwane kanti angiziphileli mina ngiphilela abantu abaningi nefamily yami ukube ngake ngabhede endleleni babe ngeke bafinyelele kusindisweni. Khona abantu abayoze bahambe emhlabeni bengakutshelanga ukuthi mina ngadliwa ukuhamba kwakho njengezimanzi zaseBethshemesh ezazithwele umphongolo kanti umphongolo iwona othwele zona. Ngenkathi zihamba kuthiwa abapriest babelandela ngemuva befuna ukubona ukuthi izojikela kwa left noma izojikela ka right kodwa zahamba straight. Hamba straight zikhona izilingo. Hamba straight. Bethi abantu what a waste. Ntombazane enhle kangaka idlala ukusonta. Hamba straight insizwa yakwenu. Ziconsa amathe intombi zithi what a waste. Kodwa ubusha bakho uinvestile. Kuyezwakala bazalwane. Hallelujah. Ngoba khona abantu abangaselebrate uma bengezwa ukuthi uwile. Abantu abebevese bebheka usuku lokuwa kwakho. Kodwa kukhona abantu abangakhihla isililo
ukuthi hawu saze saphoxeka. Wake washo njalo omunye ubhodi engakholwa wathi uyabo wena Thapsile uma ngathiwa uwile ethi ngingagaxa imvubu eshe ngakholwa. Kuyezwakala bazalwane, uma uphila kufanele wazi ukuthi awuziphileli kodwa uphilela abantu abaningi. Uyivangeli elihamba ngezinyawo. Hallelujah. Sisize somandla. Thank you, Jesus. Sizothandaza. Noma kunje abantu abasha usathane ba destroy abantu abasha ongathi kusasa tomorrow alikho. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi une prophecy ngani bantu abasha. Hallelujah. Mofunda Acts 2 verse 17, on the last day I will pour out my spirit to all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Kuyezwakala abantu abasha. Kunesprofeto ngane. Njengoba siphile esikhathini esinje, winds are blowing. Usathana ukhipha umoya wakhe. Abantu abasha ungathi basangene bazalwane. Bagijima ngespeed beya emgodini wokufa. And into ebhlungu bashaya iqueue noma bebona ukuthi abangaphambili bahambe bayokhala kathela. Nabasemuva nabo bagijimela kuona lo mgodi. Abantu abasha baphelela kuwo. Winds are blowing bantu abasha. Glory to Jesus. uJehova uthe uzothulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Your sons and daughters will prophesy. Madodana ethu, madodakazi ethu, uThixo unesprofeto ngani. Uthe uzothulula umoya. Glory to Jesus. Phezu kwenyama yonke. Our sons and daughters will prophesy. Prophesy. Ntomusha. Gwala amandla kaThixo. Gwala amandla kaMoya Oyingcwele. Gwala umoya wokumesaba uThixo. Glory to Jesus. Lento yiyo uThixo asulela abanye ngayo. Sisize somandla. We cannot be normal. Bantabasha, we can't be ordinary. We need to be extraordinary. Kula madimon akhishiwe. Glory to Jesus. Kuyawiwa uqathaqatha. Nabantu obubathembile kodwa uThixo uyakwazi ukugcina njengoJoseph eseGibhithe. Your sons and daughters will prophesy. Bapha abantu abasha abazoba crazy for Jesus, abazoba ithuluzi esandleni. Oh hallelujah sika Jehova. Oh hallelujah azothi uJehova umekuphosa lapha kuchitheka ishebo zika Satan ngegama lika Jesu. Lalela mntomusha, awufani namanye abantu abasha. Uyizulu elihamba ngenyawo. UbuNkulunkulu bukaNkulunkulu bugcwele empilweni yakho. Ungazi ngabazi, ungayideleli, ungavumi nabantu badelela ubusha bakho. Glory to Jesus. Unamandla ungelwe izulu la kuhlala khona uThixo. Kuthiwa kusezulwini uThixo uhlezi kuwe. Uyizulu elihamba ngenyawo. Wa hallelujah. La ufike khona ziyachitheka ishebo zika
kasathane. Haleluya. Amadimoni ayajokola ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Awufani nabanye abantu abasha. Hlala uzondle ngokukholeka endlini kaJehova. uJehova uzokunika okufiswa inhliziyo yakho. Khathali ufike sewunjani enkosini, noma unengane ezu3 ngobaba bawu3, kodwa uJehova uyakwazi ukukuphanela ibhitha uphume egaraji usucekeceke lwemoto. Niyangizwa bazalwane, sekuthiwa imoto ka2025 kanti kushiwo imoto ebisizalela amahlokohloko. Glory to Jesus. Kodwa yafakwa emshinini yancibilikiswa yaphuma isiwuhlobo lwemoto. Musuhleze enkosini, usufikile enkosini, fikile la kade uyakhona. Okwaqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Ithi baba ngiyabonga ngomuso ongenzele wona, lo musa ngizowuphatha kahle. Ngeke ngidlale ngefeli ngaka onginikeze lona. Usathana uqonsa amathe ngawe, usathana uyakuplanela. Glory to Jesus. Hlala emthandazweni, hlala ezwini, zondle ngokukholeka, khonza ngokwethembeka, qiqa endlini kaJehova, ngoba kusendlini kaJehova la siphila khona. Your sons and daughters will prophesy. Sibheka abantu abasha bazoba impendulo eSouth Africa. Abantu abasha uNkulunkulu azosebenza ngabo ukubuyisa ithemba kubantu abasha. Oh hallelujah. Sizothandaza bantu abasha. Your sons and daughters will prophesy. Elungaphumi esandleni sikaThixo. Ungaphumi, ungasuka endlini kaJehova, ngoba wasuka endlini kaJehova uyozinikezela emadimonini. Unezinto ezikuhloniphayo kanti asihloniphi wena, kodwa sihlonipha lo phila kuwe. Uyimoto yabahlonishwa, awuthintwa noma uvuka ekuseni uthi usathane yavuka lenkinga. Ngisho ifamily yakini, if I can tell you, survivor ngawe. Thank you Jesus. Hallelujah. Sizothandaza. Thank you Lord. Thank you Jesus. Oh Jesus. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ay, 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 ay. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Oh Jesus.
Hallelujah. Hey. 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 Oh, Jesus. Hallelujah. Your Lord Jesus. Siyanqaba ngegama lika Jesu waseNazaretha. Devil is a liar. Devil is a liar. Unamanga usasane. Uzontshontshwa intokozo. Uzontshontshwa abantwana bethu. Sibaletha kuwe Baba ngegama lika Jesu. Bayede. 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 Uthembekile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unamangu sasane. Unamangu sasane. Unamanga. Unamanga. Uliqili. Namhlanje uthuthile ezweni lethu. Uhambile. Akanamandla. Akanasabelo. Akanandawo. Abasithi wena umile kulelizwe. Jehova Baba wethu yima njalo. Bathisa amandla abantu abasha. Siyabakhipha emoyeni wokuzeya. Siyabalanda emoyeni wokuzibukela phansi. Banamanga usasane. Unamanga. Uliqili. Devil is a liar. Unamanga. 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 Siyabonga moya ongcwele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah to the Holy Spirit. In the name of Jesus Christ of Nazareth. We give you all the glory. We give you all the glory. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah to Jesus. Ngithi abantu abasha abathi impilo yabo bayideposita fully kumoya ongcwele, because he is the power of God within us. Thina ngokwethu we can do nothing. There's nothing we can do. Ingimahlaba nginjena, without the Holy Spirit I'm dead. I'm lost. I'm hopeless. I'm under siege of the enemy. In the name of Jesus. All those who say, Lord, hallelujah, touch my life right now by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. I don't want my life to be a waste. I don't want my life to be a waste. I refuse with my destiny. I refuse with my future. I refuse. Hallelujah. With the God-given potential within my life. I refuse to be a victim of the enemy. I refuse. Hallelujah. To be history. Gisapila. All those who say yes to the Holy Spirit. All those, because it's a promise. Hallelujah. Yes, Lord. Joel the prophet said in the last days, we are right in the last days. I'll pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters. Hallelujah. Hallelujah. Ngena kuma statistics asezulwini. Be one of those. Hallelujah. Okwaprofethwa ngabo ukuthi umoya ongcwele uzokwehlela phezu kwabo. Hallelujah. They shall be mouthpiece spokespersons for the heaven, for God himself. Hallelujah. Young people will say, thus says the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus, God has a purpose for your life.
God has a destiny for your life. Hallelujah. In the name of Jesus, may the Spirit of the Lord touch your life right now. Hallelujah. Like Jesus. And Jesus was a young man when he said, the Spirit of the Lord is upon me and has anointed me. Hallelujah. Out of far, where can we find such a man? Hallelujah. I call about Joseph. Hallelujah. Get wisdom. I got denayo. Hallelujah. The morality. I got denayo. He was a God-fearing young man. Glory to Jesus. A man with a dream. Glory to Jesus. A man with a destiny. Glory to Jesus. And he said, God has made me to be fruitful in the very land of my affliction. Glory to Jesus. Hallelujah. His brothers had intention, that malice type of an attitude. They wanted to destroy that dream. Hallelujah. They wanted to kill him. They throw me into the pit. They sold him, hallelujah, to the Midianites, trying to do away with his dream. Oh, Mara Shokalabasanda. Oh, my Karabosha. Hallelujah. No devil will touch your dream. Your God-given dream. No devil will ever touch your God-given dream. Glory to Jesus. Hallelujah. I see your future so bright. By the day, it becomes brighter and brighter by the day. The devil is a liar. Hallelujah. The Holy Spirit, who is the custodian for heaven. Glory to Jesus. He is the one that will mentor your life, that will guide and lead your life. Hallelujah. He's a marvelous counselor. Holy Spirit. Glory to Jesus. He is the power of God. He is your comforter. Hallelujah. He will make you to forget all your affliction, like Joseph of old. God has made me to forget of my past. Hallelujah. Even if you were abused in many ways, the Holy Spirit will make you to forget, hallelujah, all that has happened to you. You are not the victim of your past. Don't allow your past to determine your future. Don't allow your past, hallelujah, to tarnish your future. Don't allow your past to hack your future. Right now, the Holy Spirit is the mediator. The Holy Spirit, hallelujah, is the one who is able to intervene on your behalf. Right now, allow the Holy Spirit to touch your life. Come in. That is how I made it since I was born again, giving my life to Jesus. And when Jesus took over, there was a seal of the Holy Spirit, a seal of protection, seal of ownership. Glory to Jesus. Hallelujah. Namhlanje nje umuntu omusha wamngela uPaul kaMongcele, even amademoni mayibona, they will see ukuthi lo muntu he belong to someone because of the seal of the Holy Spirit. You are untouchable, you are invincible in the name of Jesus. Hallelujah. Awuyena okuhlehlela emuva egameni kaJesu Kristu. I don't care how weak you are. Glory to Jesus. You must praise God for your weakness because it's for your advantage. When you are weak, then you are strong because hallelujah, the power of God is made manifest in your weakness. Be weak so that you can be strong by his strength. Be strong in the Lord and in the power of his might. You shall receive power after that the Holy Ghost has come upon your life. Get ready to receive the power of the Holy Spirit, the seal of the Holy Spirit. Right now, your life will never, I say never, be the same again. Hallelujah. Your before will never be like your after. As for now, a miracle is happening. There's a revolution that is taking place right now in your life. Get ready. Receive by faith. Hallelujah. Open your mind and open your heart for the ministry of the Holy Spirit in your life right now. In Jesus' mighty name. Hallelujah. So as we lay hands upon each and every one of them. Hallelujah. Your life is too precious in the sight of God. You were bought by the blood of Jesus. It's priceless actually. Glory to Jesus. Priceless. Hallelujah. I cannot put a price tag to each and every one of you.
You are bought by the blood of Jesus Christ. You're of great value in the sight of God. Glory to Jesus. Hallelujah. As we lay hands on you, as we lay hands on you, right now, hallelujah, as you're coming into encounter with the Spirit of God, hallelujah. Yes, Lord, it's a special appointment. It's not just in cause, it's a special appointment. Hallelujah. Touches a move, hallelujah, as the nail-scarred hand of Jesus is touching your life. The Spirit of God will flow in through your life, and your life will never be the same again. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, you can sing, my brother. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Oh, shata. Shora. Yukatama Sanda. Holy Spirit, have your way. Hey, Lord Jesus is touching you right now. And the Spirit of God is flowing into your life. There's an energy, divine energy currency that is flowing through and through your life. God is touching your life right now. In the name of Jesus, your life. Hey! In the name of Jesus. In the name of Jesus. And the Spirit of God is your life is fully surrendered to the ministry of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit is touching your life right now. The Spirit of God is touching your life. The Spirit of God is touching your life. In the name of Jesus, thank you, Lord Jesus. Yes, Lord, Holy Spirit, have your way. All other spirits that are not of God, in the name of Jesus. In the name right now. Jesus. Deliverance right now. Feeling of the Holy Spirit. Your life is never the same.
is taking place right now in your life. You are highly favored of God. What a day in your life. What a touch of the hand of Jesus upon your life. What an experience of being filled by the power and the fire of the Holy Spirit. I guarantee you, your life will never ever be the same again. Can you make a joyful noise unto the Lord and give him praise? Hallelujah. Because Satan is under your feet right now. Hallelujah. You will be ever victorious. You will be ever, hallelujah, enjoying the advent chance after advent chance for the glory of his name. Your life is never